Kuyintokozo ukukhuluma nawe kuyi-channel inyofliki kwingosi yamaphupho. Igama kuPastor WeNingi. Angibonge kona wonke umuntu olandela i-channel osubscribe-ile njengamanje like ama video mhlawumbe nobukelayo. uNkulunkulu akakubusise, uNkulunkulu akakulonde, uNkulunkulu akakulethele konke okufisayo empilweni yakho, ebese siyakuvikela futhi kubona bonke ububi naseyitheni zakho. Sokhuluma ngamaphupho enganza njengenjwayelo. Ngoba ke siyanxusa futhi ukuthi ungakwenza okubalekile la ukuthi ke ulike each and every video lokuze ke ikwazi ukuthi ke ikhule i-channel noma ke ukwazi YouTube ukuyi-recommend nakwabanye abantu. Nanokuthi ke uma unaso isifiso sokunikela noma unentshisekelo yokubamba iqhaza emklameni nasenhlelweni esingabe sinazo, ungakwenza lokho ngokuthi ke unikele imali engango-R10 or more depending ukuthi wena ufila ukuthi ke ungapha ngokungakanani. Isifiso ukukhulisa i-content, isifiso eli-content entsha nganza kwethu i-account yona lo oyibonayo. Asingene sigcile kuyiphupho la likasizwakele wakasicobela uthi ke la umfazi womlungu ekuphaka impahla ezintsha zokugcoka. Kafushane nje singayisho ukuthi umuphupha nje umuntu ekupha impahla ezintsha. Lolu Paul uhle kakhulu esikhathini esiningi lubika la isimo senhlanhla esukiza kuwena noma kunekusasa elingcono ongahle ube nalo. Makusaseni lakho izinto zingahle zibe ngconywana noma ke ngaphinde kusho ke la ukuhlabana ngomlingani noma ngomngane omusha empilweni, okusho ingenzeka udibane nomuntu ongaba umngane oqotho noma udibane nomuntu ongaba umlingani wakho oqotho esikhathini esizayo. Kanti ngaloko nje umlungu uma esesimene esifanele nesimene esamukelekile umbona nakho lokho kukodwa nje kungayibika inhlanhla, kungabika futhi ke la ukwembathwa imimoya ethile noma ke ukuba nedlozi. Asindlule la sibhekela unonkonzo waka mahotso nonkonzo mahotso uthi ke ngicela ukubuza kusho ukuthini la ukuphupha udla isibindi senkomo esishisiwe. Into yokuqala ngicabanga ukuthi la usho isibindi esosiwe ngoba ukushisiwe into eshile nganza kwethu, kodwa ke bekhuluma ngesibindi esosiwe ukuthi uma uphupha la mhlawumbe udla isibindi esenkomo esosiwe, into yokuqala esingayiveza ukuthi lolu uphawu olungachaza ukuthi kungenzeka njengamanje umuntu mhlawumbe othanda umuntu okuzoba nzima noma okunzima ukuthi ke umthole, noma kuzothanda umuntu esikhathini esizayo okuzoba nzima ukuthi mhlawumbe lowo muntu loyo umthole, noma ke okuzoba nzima ukuthi kunikeze isikhathi osidingayo. 2, uma uphupha udla isibindi senkomo esosiwe, nalolu phawu lungabe libi ukuthi kuzomela mhlawumbe usebenze kanzima, usebenze ngokuzikhandla futhi ubekezele ukuze uzuze lokho kufunayo empilweni yakho. Siphetha ngako ukuthi uma uphupha udla ke nje isibindi senkomo esosiwe, kungaba ke futhi uphawu nje usuke luxwayisa ngedliso mhlawumbe ekade lifakwa kuwena ebusuku, yabona. Ikakhulukazi uma ukuthe uyavuka ekseni wazizwa kungekho right mhlawumbe ngokwamathe, mhlawumbe indlela testa ngayo noma ngokwesifuba, indlela ekade uzizwa ngesifubeni, noma ngesikhathi uyidla lenyama iphendukile yaba ebolile noma yaba engeke esimeni esifanele ukudliwa, lokho akusiwuphawu hle kakhulu. Usuke uxwayisa ngokuthi qaphela la kunedliso kunenhlelo zababi. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu akakulonde, uNkulunkulu akakubusise. Uma kusemakhulu sephinde wabuya namagezo enhlanhla ashaya emhlolweni. Uma ufuna ukuba nenhlanhla, uthandeke, uqame wedwa, uphinde uhlale nemali, zitholele umazibuthe igambe lingashaya eceleni. Ungaphinde usitholele iPure Charm, yona ke yokusiza ukususa isinyama, isuse isichitho, isuse namathunzi bese kwenza ibe nogazi. Shintsha impilo yakho njengamanje ngamagezo enhlanhla. Shayela ke 079 267 0928 noma uthi nozazizo@rockmail.com ufake order lakho njengamanje. Makosa makhulu.